Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngithanda ukuba singene kancane emkhulekweni ngaphambi bangiqale le ntshumayelo. Baba wethu ongcwele, siyabonga leli thuba esilifumanayo lokuba sikhuleke. Sikhulekele le ntshumayelo ukuthi Inkosi uyigcobe, ukuthi izindlebe ezizwayo zizwe wena, zingezwa mina. Ngiyathandaza Baba ongcwele ukuthi Inkosi khuluma wena lo myalezo, mina ngibe nje osiyokuthula i-mic yokuba iwudlulise egameni likaJesu waseNazaretha kuze kube phakade. Amen. Right. Bazalwane, ngizothanda ukuthi ngidlule esihlokweni namhlanje esisona esikhuluma ngaso. Namhlanje sikhuluma ngesihloko esibaluleke kakhulu ukuthi uyini umndeni. Yini umndeni kahle hle? Makuthiwa khona umndeni, yini umndeni? NgokaNkulunkulu, yini umndeni? Le topic izosiza abantu abaningi, izosiza abantu abakuma-quarrel nama-families wabo, noma baseyimpini nemindeni yabo. Uzosiza abantu abalimele, belimala phakathi emndenini. Uzosiza abantu abadidekile, uzobasiza. Sizobuyisa ithemba, sinikeze isibindi, sifundise umuntu la. Okay, ngizothanda ukuthi ngingene kulokhu kuqala. Topic ithi uyini umndeni? Uyini umndeni? Right. Incwadi esiyifundayo, sifunda incwadi kaGenesis chapter 19 verse 32. Ufundeka kanje. Verse 32. Namasiqala 31. Enkulu yayisithi kwencane amadodakazi lawa kababa uLothi. Enkulu ndodakazi enkulu yayisithi kwencane, ubaba usemdala, akukho ndoda ezweni engangena kithi njengokwenza komhlaba wonke. Woza simphuzise ubaba iwayini silale naye, ukuba sizizuzele inzalo kubaba. Ngalobo busuku ayesemphuzisa uyise iwayini, enkulu yangena yalala noyise engazi ukulala kwayo nokuvuka kwayo. Kwathi ngangomuso enkulu yathi kwencane, bheka, bengilele nobaba izolo, simphuzise iwayini nangalobu busuku, ungene kuye ulale naye, ukuba sizizuzele inzalo ubaba. Ayesemphuzisa uyise iwayini. Ngithanda ukuthi ngime lapho, sidlulele encwadini yesibili. Incwadi yesibili esikhuluma ngayo, incwadi kaMathew. Incwadi kaMathew 10 verse 35. Ithi, yebo, uJesu lokhuluma la. Ithi, yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala, nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. U-37, othanda uyise nonina kunami kangifanele mina, kangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele. Nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Amen. Sifunde incwadi kaMark chapter 3. Mark chapter 3 verse 31. Uthi uMark chapter 3 verse 31. Kwathi kufika unina, isihloko phezulu sithi,
izihlobo eziyizo zikaJesu. Lesi ngisilithi a true family. A true family. A true family. Izihlobo eziyizo zikaJesu. Kwase kufika unina nabafowabo bema ngaphandle bathumela kuye bembiza. Isixuku sabantu sasimphahlile bathi kuye, bheka unyoko nabafowenu nawodadewenu bangaphandle bekufuna. Wayesephendula wathi, ngubani umame nabafowethu na? Waqalaza ebuka ababehlezi bemphahlile wathi, bheka nangu umame nabafowethu, ngokuba owenza intando kaNkulunkulu nguye ongumfowethu nodadewethu nomame. Siyabonga kakhulu. Ngicela ke bazalwane ukuthi sikhulume ngalamavesi esesiwafundile. La sifundisana ngetopic ethini, uyini umndeni, noma obani abantu abawumndeni wangempela. Right. uJesu asiqale lapha encwadini esiyifundile akaNezisi namadodakazi kaLothi. Lapha sithola amadodakazi ekuveza ukuthi umuntu mayengenayo uNkulunkulu yingozi kanjani. Siwathola amadodakazi ekwazi ukuthi abambe ubaba wawo amphuzise utshwala ukuze agilele umhlola ugilele. Ithini le ndaba? Ithi umuntu mayengenayo uNkulunkulu uyingozi ngendlela ethi angaze akwazi ngisho ukulala noyise wakhe. Usho ubhuti wakhe ubala mayekwazi ukubamba baba wakhe uyena umzaleli. So lithi izwi ngenkathi beyenza lento baqale bamphuzisa utshwala ukuze angakwazi ukubabona. So ke lithi izwi isikhathi sebeyenzile lento kwazi kwafika isikhathi sokuthi bazale izingane labantwana bobabili, indodakazi yokuqala nendodakazi endala. So uyabona ke manje ukuthi ngempela uma kuthiwa ubaba wabo eyithola lento kwakuzokwenzekani, eseyithola esephelile ke manje ukuthi mhlambe kade ephuzisiwe. Yini ezokwenzeka emveni kwalokho? Sayida kwakungenzeka ukuthi abanye bazothola isagila, abanye kuzokwenzeka mhlambe bathola izipiki balinyazwe kabuhlungu ngoba into ayezoyikhalela ukuthi yenzeke kanjani. Umuntu uma engenayo uNkulunkulu yingozi. Lamadodakazi abonakala eyingozi against ubaba wawo. So ake sidlulele kule kaJesu. uJesu uma eveza lo mqondo la, simthola eveza umqondo othi lapha uMatthew 10:35. Uthi angizelanga ukuletha ukuthula. Amanye amazwi uma efikile nevangeli alifikanga alizethe ukuthula. Yini eyenza ukuthi uJesu akhulume kanjalo athi akaletha ukuthula? Ushiso ukuthi ngesikhathi ivangeli lifika khona abazolizwa bakhona abangabalizwa. So lithi ke ithini ke indaba? Uthi ngilethe ukwahlukana phakathi komndeni. Phakathi kwendodakazi nendodana. Phakathi kwendodakazi nomama. Phakathi kamama in law no mother in law. Makoti law. Abese ethi u36 isitha sakho siyakuba sendlini yakwenu. Right. Ithini le ndaba? Ithi uJesu uveza umqondo othi ivangeli malifika angeke silimukele ngendlela efanayo emndenini. So ke ingakho ekhuluma ngalolu hlobo. Bese sifunda incwadi kaMark chapter 3 verse 31. uMark chapter 3 verse 31 uthi, masimbukisisa kahle, uthi kwathi kufika unina nabafowabo bema ngaphandle bethumela kuye bembiza. Isixuku sabantu sasimphahlile bathi kuye, bheka unyoko nabafowenu nawodadewenu bangaphandle
bekufuna. Lithi izwi lesikhathi befika bona bazobheka ingane yabo kanti ingane yabo isihlukene nabo. Lithi ke leli izwi uJesu wabuka laba ahlezi nabo abafundi bakhe, wabuka bona wathi umama nobaba yilaba abagcina intando kaNkulunkulu. Yalo uyiveza lento ukuthi le ntshumayelo ibalekile, inamandla ekuthenini fanele umuntu understand ukuthi whatever challenges afacana nawo la ehlezi khona, ama-challenge athi bekumele uma umuntu okhulekela ukuthi njengoba elimukelile ivangeli nahlezi nabo balimukele, uma bengalimukeli bavele bazohlezi beyizitha, ngoba umuntu ukuthi uzalwa naye ngokwegazi akusho ukuthi nabandawonye. Buka lezi ngane into eyenzile ubaba wazo kuyena oyizalayo. Buka uKhayini noAbela into abayenza ukuthi lento ekuthiwa ifamily mase sikhuluma iqiniso into engekho uNkulunkulu engekho kuleyo ndawo. So ke lithi izwi ngesikhathi uJesu ethi ngilethe ukwehlukana, ukushiswa into lethe ukwehlukana, uyazi ukuthi ama-beliefs awafani njengoba behlezi ndawonye. So uthi ngilethe ukwehlukana nje ushiso ukuthi uyazi ukuthi uzothi bayithula lento kodwa bangeke bayimukele. Kanjalo uma sifunda history yelokhuzana yeyibongo, history yeyibongo ithi kudala kade ingekho into ekuthiwa isibongo, bekukhona izinto ebeziwukuthi umuntu bebizwa ngokomndeni, kuthiwa wena uzalwe emndenini othize, wena uzalwe emndenini kaSibanibani, wena uzalwe endlini kabani. So kuhamba kwagcina kwaqalwa lento ekuthiwa ke ibongo. Uma ukuseshisisa noma ukucheckisisa ukuthi kuyinto ekhona yini, ngokufunda lezi zincwadi uyakwazi ukubona ukuthi kahle hle kuyinto engekho uNkulunkulu engekho. That is why kubalekile ukuthi sik-understand lento eshiwo uJesu mayethi umama nobaba wami yilaba, ukhomba abantu okuyibona abagcina intando kaNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi bamqondo omunye, bacabanga kunye, yonke into abayenzayo iyafana. Lento ifana nani? Ifana nokuthi noma abantu kuthiwa ababona umndeni owodwa noma abahlali ndawonye, kodwa uma kukhona into eyodwa abafanayo ngayo, abacommon ngayo, so ngaso sonke isikhathi bayazwana labo bantu. Angilinganise mhlambe njengomuntu ongamazi. Uma umuntu ungamazi niye nithi nimile mhlambe olayini, mhlambe ume ulayinini, mhlambe uyokhipha imali ebhenki, ebese ukhuluma imimoya kuwena nomoya okuyena. Ugcina ususondela kuyena, ufuna lento oyifunayo kuyena, uthi hayi kunayo lento oyifunayo. Ngisho ningakholwa ukuthi imimoya yabantu ihamba ngokuthi lo oseduze kwakhe uphethe miphi imimoya. Ingakho ngesizulu kuye kuthiwe abantu uma behlala ngokuphila ukuxabana kuthiwe omantombana babazwani, kusuke kushiwo umoya othile lapho ukuthi iwona oxabanayo kuze kubonakale ngathi bona bayaxabana. So ke mayethi kuJesu umndeni oyiwona, a true family, a true family, yilo owenza intando kaNkulunkulu. Uveza umqondo othini la? Uveza umqondo othi asikwazini ukuyi-understand lento ukuthi whatever challenges that we can face kuma families ahlukahlukene, ngokuzalwa ubaba mhlawumbe oyedwa noma zizalwa emndenini owodwa, understand into eyodwa ukuthi uma uNkulunkulu engekho ekhashwe out kuleyo ndawo noma kulowo muzi, ukuxabana kuyohlezi kukhona, ungaboni ngasolinye, kuyohlezi kukhona impilo ya daily leyo yoze kubhubhe umhlaba. So into eyokwenza ukuthi abantu babe nokuthula ukuthi babe noNkulunkulu. Once uNkulunkulu wakhona phakathi kwenu, ukuthula kuyakuba khona. Ilawo mazwi bengiwaphethe ebengikhuluma ngawo namhlanje ukuthi yini umndeni.
Ngicabanga ukuthi-ke okuningi sesikukhulumile sakuveza. Ngicabanga ukuthi-ke umuntu ozolalela le ntshumayelo uzothola ukuthi yini umndeni, cishe uzobe seyalapheka. Uma ekhaya enihlala kulo engekho ngisho yodwa phatha lesi sibani ekuthiwa ukukholwa, ayi nisenkingeni kulowo muzi, ngoba fanele kube khona inhlanzana eshoyo, ngoba uyena muntu loyo oba yisibani egcekeni, noma izinto sezimnyama kakhulu, kodwa lowo muntu uyakwazi ukuthi akhanyise kube khona